Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhala ngehlazo lenziwa umnyango wezemfundo eZululand District nase KZN umphakathi wakwaNongoma eMandlakazi Ukhala ngehlazo elenziwa umnyango wezemfundo eZululand District nase KZN umphakathi wakwaNongoma eMandlakazi ngesikole sodaka ongafuni ukuzivuselela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Uyakhalaza umphakathi wakwaNongoma eMandlakazi ngaphansi kwenkosi ubheka intinta kwaNongoma ngomnyango ongafuni ukuvuselela lesikole esakhiwe ngodaka. Kube ukuthi lesikole selokhu sakhandwa ngonyaka ka2006 abazali ngoba isikole sasikude bekhalela izingane zabo ukuthi azikhona ukufinyelela esikoleni lezi ezisencane. Kube ukuthi lesikole siqala kwa grade R size esiyophelela kwa grade 7 sekuphela iminyaka silokhu usakhiwa kodwa lutho umnyango wokungenelela wakhe isikole esikahle. Kubikwa ukuthi ngonyaka ka2012 lesikole esake sawavu phansi amaklasi amabili ayakhiwe ngodaka njengoba kwakuna imvula enamandla sawa nje abafundi besanda nakuphuma esikoleni. Umnyango wezemfundo wabusuletha imobile class eyodwa selokhu wagcina ngayo leyo mobile class awuphindanga wabuya wazokwakha isikole. Abazali bakhathazekile njengoba izingane zabo bathi zifunda ngaphansi kwesimo esinzima kodwa umnyango wafika wazo assessa lesikole bathi bazoza bezosakha selokhu bathembisa kodwa abasigcini isithembiso. Ngokubika kwephephandaba ezivuthayo eMaputaland abazali bakhanda lesikole njengoba benezingane ezisencane ezingakhona ukufinyelela kwesinye sesikole ngoba kuthiwa sikude kakhulu. Umnyango ke bathi abazali uyababukelela kungakho bagcina bakhe lesikole kodwa ke bezitshela ukuthi umnyango uzongenelela kuze kube manje ayikho into eyenziwayo. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje awungibambe evidweni elandelayo.